Thina osonkondlo sisahlalela ovalweni ngoba le nkemba yothando eyehlela phezu kwethu ayizange yahlala kahle neze kuthina. Esakubona asigcinanga ngokubona kuphela, kepha sagcina sesikubeletha nangomhlana. Eyokwethu kwezandla thina bosonkondlo, ngoba ukuba kwezinyawo ngabe kuyasihambela. Iqhawe sasihamba nalo kulo ndima yezinkondlo lagcina selishiya ngendlela esingayilindele. Ngisho isicelo umfokaMpungose sesikhulekela ukuthi umoya wakhe engathi ungahlezi ulale ngokuthula lapho ekhona endlini yakhe yokugcina. Uvalo luyangibamba liphinde lingidedele uma ngisakhumbula ukuthi kule ndlela esihamba kwezinkondlo bakhona